Sanibonani momusha la ekhaya siyakwamukela hlala nathi usokozele wonke amaphupho esibe siwafunda. Ungabuza kwi-comment kanti-ke ikhona nencwadi yamaphupho iba u-500 sikuposela ngophepha. Phuthuma subscribe ku-YouTube sichaza amaphupho. Usifollow yonke indawo, sinalo i-page ku-Facebook sichaza amaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngezikhukhula, ukuthi uma uphuphe kunezikhukhula kuphithizela nje kunzima impela. Ngabe lokho kusuke kubika ukuthini? Izikhukhula-ke ngoba vele yinto nje engathandeki esingayifisi sonke ukuthi yenzeke, lokho kusuke kubika ubunzima bempilo. Kungenzeka ukuthi kunobunzima ozobhekana nabo, noma ekhaya kunobunzima, kunesehlakalo esinzima esizonivelela. Kumele-ke uwaqaphele amaphupho kanjalo, kusheshe uwaqaphele, uwasukumele futhi. Uma unombuzo, phuthuma-ke lapha ku-WhatsApp, phuthuma-ke lapha ku-YouTube, ubona amavidiyo. Mawukuthi khona ufuna ukuthenga, phuthuma naku-WhatsApp. Sinale page ku-Facebook, sinale page ku-TikTok. Nesale kahle.